Abuye ney'ndondo ey'mbili. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi umaskandi usuqalile uyabangena ke manje emazweni. Ngoba lokho ekwenzakalile angifisi nangelilodwa ilanga kuphelele kumina. Ngifisa ukubona abanye abaculi futhi uma nginawo amandla nami ngizokwenza sure ukuthi abanye mangithola ithuba phesheya noma lokuperform ngihamba nabanye abaculi. Kunabanye abaculi abawu-5 bakamaskandi ebekufanele ngomhla ka-14 behambe, bese ngibatshelile, ngabathathela, ngathatha nama-document abo, kumele behambe beyoperforma emazweni. Abawu-5 bazazi bona nje, bangikhuluma nje aba-top njengoba sikhuluma. So kwashaya ukuthi miningi imicimbi ekhona la ngoDisemba, so sase sicela ukuthi-ke ake bethi uyihlehlise, bebone ukuthi mhlawumbe bayenza nini. Kodwa nje lokho bekuyimizamo yami ukuthi ngifuna umaskandi manje uye phesheya, singalokhu sibanga ithambo la, ngoba siyogcina siqeda inyama, gcina sesixabana sodwa. Kanti uma sisabalala sibangena emazweni, akekho umuntu ozolokhu enakene nomunye, edelana nomunye ekubeni sishaya Isinkwa abantu. sikhulu. Omunye babhonya ngapha eMali, omunye babhonya eCongo, omunye babhonya e-America, omunye babhonya eSpain, uyabona? Yes. Asikhulume this is a fourth edition yalo mcimbi wegcwalisa, mfethu. Ohlukile, oletha into ehlukile. Yini inspire lo mcimbi kuwena kakhulu? Ukubona abantu nabantu abasha, ngoba elinye iphutha esizolenza, kubalulekile ukuthi abantu bejabulele wonke amathalente. Kungashiwo ukuthi uma kuziwa kuyigcwalisa sesiyazi zobona ubani nobani nobani njalo, kodwa abantu mabekhethela abantu ukudla kwabo kushintshashintsha, ngeke sibaphikise. Buka abantu bengakanani, look at the line up, i-answer ikuwo.